omunye futhi umzala wami kwafika abakhonyana kwathiwa nje bayeza baza ngempela futhi abakhonyana ngifuna uqamba manga saqasha i-stretch tent, saqasha i-catering, saqasha omunye usisiye nje ophekayo esimthandayo nje ekhaya mesinemcimbi uMabongi ayishem hayi washaya enye into sakhokha u40,000 ngoba sasimemile for i-catering. Sa inedekho nje liyakhokhela netende liyakhokhela nathi sathenga imiswenke emisha bafika bandla inkosi yami hayi bafika abakhonyana savuswa yibona nje babephethe u3000 rand phekwe imali engake sesiyikhokhile. So ngicela ukwazi kwenziwa njani bengabe kuzolotsholwa, ngabe isa right lento esiyenzayo ukuthi senze kube umgidi kube idili? Ayi ngeke akukwazi ngoba lento le yokulobola kokulotsholwa komuntu noma kokulotsholwa kwendodakazi noma kwantombazane ethizeni okanye kwentombi ethizeni noma ukulotsholwa kwakho njengobula ephambi kwami kahle kuyinto esuke ithinta umndeni